kanjani manje? Ngiyabonga sisi. Mina fomanzi la ngilami. Hayi ngiphelele umbereko. Ngaphelele umbereko ngathi ngibone ngekhaya, lapha ekhaya. Akukho. Ngoba ngibona ngila. Esiqinisekiso zangu wena. Yeah. Esiqinisekiso. Lapha phathi ibhanki. Ngiyezisa so. Kophathe ugidi. Bobochele nawazo boba ngofuna ubethe isikini. Attempted murder. Two, lalela ngima 2. Ngima ngisenze kanje. Okay uyaphika ukuthi sifundiswe hambe ekudeni masambe etsaka nambe wenze. Right 2. Uyaboshwa wena uboshelwane. Boshwa. Khona lekhuzanise yaboshaka khona. Uyaboshwa wena uboshelwe. Ngangibosha. Zangibotshe. Attempted takeover beyikuphi? Lecala ka attempted beyikuphi? No indaba sakudala boJack lokhanya bima 2000. Ngisho kona vele uboshelwa. Yes ngisho kona uboshelwa. Accident. Hayi lela khona ukuboshwa lela khona ukuboshwa. Attempted uboshelwa attempted attempted murder, attempted rape, attempted what? Murder, iposition. Yafa ngekho imithethweni. Intonyana nje ukudlalisa nyana so. Bayithatha ngaboshwa lokho. Abayithola sisibhamu. Ngatrala 9 months. Attempted Attempted. Mina silungile isabhayisi. Silungile isabhayisi. Naba ngangitshesha kamhla ngaboshelwa yini. Yima. Lalela la ngiyaphinda futhi. Akade ngithi uyangizwa ukuthi ngithini. Ngithi mina mawuboshwa etsakana uboshelwa ini. Etsakana ngaboshwa. La waboshwa khona uboshelwa ini. Uboshwa kuphi? Aboshwa kamhla mina ngisahlala phela ngifike 97. Uboshwa kamhla ngoboshela icala lesibhamu. Yeah. Lesibhamu ukwenzani maso? Sibhamu ukhashi. Angibuza ukuthi yini. Wawuyokwenzani ngaso? Besikujeliwe mangipimba ngisho. Sikujele kuphi? Lapha kimi la. Wayengikhuphela isixwashi. Ungakhuphela ichwasha wena? No. Futhi. Yabona manje ngisancane. Yabona into abakwenze wena? Abakakwenzi next. Uyangizwa? Just bakubingelele. Ufuna mina ngithathe noxoxa nawe. Kanti sikhuluma ngani manje? Ubuza ubani wena ungaze usihlanyela. Akekho umuntu onekati la. Ubuza unawuthi sikhuluma ngani ufuna ukuthini? Yeah, ikati. Yes. Akutholakala amakati sitholisaka somfaka emanzini uzakhuluma uqiniso. Ikati alihlanye ikati namanzi. Ikati. Asithola nisaka lo muntu lo. Sothola isaka sithola ikati. Siwathola bethu somfaka khona. Somkhuluma nje ukukhuluma uqiniso. Asizokumshaya sizokumenza. Ufuna ukukhuluma uqiniso njani? Abiya sala phela manje. Ikhona intambo lapha evenini emotweni. Anginanto sodonsa lapha. Mama nomntana ngihlala ngemenza. Babethani nenze njani ngenze njalo. Thatheni igadi lami Angasitshela ngegazi. Sithi kuwe. Komningi bathente Simadoda thina sitshela ngegazi. Ubethe ubani? Angazi. Kanti ushayiwe. Kona ushayile? Womla ngo. Ubethe ubani? Ubethe ubani? Ubone nje Sephule yini? Seshuleni. Amazinyo aphumile yabona. Amazinyo aphumile akhiswa ubani? Lo ngikhuluma phambili. Ukhuluma phambili kuphi? Phambili. Ukhuluma kuphambili. Kuphi? Ngishaya into engayazi. Nomntana ngiwankana ukumbona mntanazi inicrazy. Sakoloti ukhuluma phambili. Besibalalele lapha ebengemva kwethu aba. Lokya mama besamshaya kunabo abanye omama bebamile lapha bathi ushawa kanjani amadene yangakayenziwa ushawa kanjani ngoba amaphoyisa amekelile bathi angazi noma ubaba uBrian yini bathi mabehleli naye kaMdeva after eseyaza ngamaphoyisa uthe abazoyifakaza bazomazana kahle. Yes, wezwile. Yabasabisa. Yababanye Wona yabasabisa. Abantu eziningi. Lalela yima ke ngizokutshela ke mina Okay lalelani sengiyakutshela ke manje ngisabuza ne. Wena kule story sihlanganisela. Uwe nalabantwana lapha endlini lapha kule room lapha kula masofa avithikile abrown lapha ahleli lapha ayi2 so ne. Uhlele esofeni wena. Lo mntwana omunye lapha leyo wanulele la ubheke phezulu bekenza lo mntwana ubheke phezulu kensanda bekenza la ubheke phezulu Wona bengekho lapha bokuphi wena mina njengoba nje benginomshini lalela imali ngaze ngithuka namasenda akho sokunginyela wena khansela beka lapha manje sithini ukuthi akwaya kuyosika isihlahla ngathatha umshini lalela yima isonto holiday isikhashana leso nabhampa nahluleka ukusika isihlahla wayeza lapha wahlala lapha embambeni ngathi bangibuyela ngathola ubabakhe sikakhona ngisho kwayembambeni khona lapha ngathola ubabakhe sikakhona lo mama lo salungisa lo mshini lo lapha embambeni
lapha naye alungise engine lelo langa lelo ngathi mangisuka lapha ngomshini so pampila awusakhona ukusaka ukabuka iketa yima mara sesikhuluma kanje ukhansela ufike wayikhuluma phambi kwakho ukhansela akakhuluma leaders compact uthe ukhansela wathi yes ukufika wafika kodwa ke ayikho into ayenza it makes it a matter of 20 minutes or 30 minutes and when 200 die sasa kwakhona sasa wakhona after so 30 hayi mina mnikazi umshini usathi imali hayi mina okay lalela yima asasenze kanje usho ukuthi umntwana lo njengoba athi lo menzele isigameko lo sho ukuthi umntwana ehlanje okay aboshoti bahlanya aboshoti bonke bathola endlini ngicela ngamazi okay boshoti bakuthola ngendlini Juliana mangibheka iplanning planela planela ukuthi ngifuna uqoshwa lapha ekhaya kanjani abantu manje nje lo mntana ngimazi ngikane umbona umntana ekheni kusethavel iselapha eBarana anayitanga nenja ngitsipela mawuthi ufuna uqoshwa ekheni lenja ngitsipela amasendi